uyasho ukuthi noma inkabi ibosheke kodwa ihloka ibingasalazi. Ngicela uNkulunkulu oyingcwele wasezulwini angithethelele lokukhulumayo-ke umshumayelo ungubane laphaya eSukumane eFosroras kanti ngenhlahla nje kaNkulunkulu nginomuzi futhi khona elokishini laseFosroras. Kodwa ekhaya lapho engibuya khona ukwahlabisa esigodini sakwaQunwana. Ngiphinde futhi ngibuye eMatuba lena ngaseSandosha. Bantwana basezulwini ngize kuleli thempeli namhlanje bekungekuningi ngikuzele khona kodwa bekuzosho nje ingilozini yala ukuthi ngiyabonga. Bengizobonga kuphela mina lapha eSanganezwe kodwa noma ngiphuma ejele kodwa ngizobonga ukuthi ithempeli laseSanganezwe lake lazama ukungikhipha ejele. Manje-ke yilokho enhliziyweni yami ngilokhu ngizizwa khona la bengihleli khona bengingafuni ukuphuma kodwa manje emoyeni wami sengibasalale ngathi kufuneka ngize ngizobonga kuleli thempeli ukuthi lake lazenza ilingo zokuthi ngiphume ejele noma ngingaphumanga. Yikho ngithi ngiyaxolisa ngaze ngiluze lolu valo olungishayayo ngizegedezele nesandla angazi bantwana basezulwini kodwa ngicela uNkulunkulu kaShembe angiqedele lolu valo. Ngiyathokoza-ke bantwana basezulwini mina kufanele ngikhulume ngomkhulu wami uMnyazi wezulu. Uyena mkhulu kaNgubane ngoba uye omkhiphe ejele. Ngicela umunye angivulele incwadi kaMakho 6:6 lapha ku2. Amatalente nesiphiwo
itholakale incwadi bengicelile. Sekufike isabatha waqala ukushumayela endlini yokusonda. Abaningi abezwayo bamangala bathi selifikile isabatha waqala ukushumayela. Ngiyabonga nsizwa unginike ithuba. Ucela na imoto engathi ivimba indlela. Ucela umnikazi ayiqhelise. Ithi KS 79 DV GP before igama layo. Amen. Ngiyabonga. Ngicela baqale phansi. Akho 6:2. Sekufike isabatha. Selifikile ke isabatha. Waqala ukushumayela endlini yokusonda. Waqala washumayela endlini yokusonda. Abaningi abezwayo bamangala bathi uvelaphi lokhu anakho na? Bathi uvelaphi lokhu anakho? Ukuhlakanipha kuni anikwe khona na? Ukuhlakanipha kuni khona lokhu akunikiwe? Nemisebenzi emkhulu engaka yenziwe izandla zakhe. Nemisebenzi emkhulu yenziwe izandla zakhe yini? Lo asiye umbazi na? Lona asiye umbazi na? Indodana kaMariya. Indodana kaMariya. Umfowabo kaJakobe. Inkosi kusizwa. Bantwana basezulwini sesifikile ngaphambi konyazi lwezulu. Sesifikile ngaphambi kaMkhululi kaMshumela uNgubane. Umkhululo wami nawe uyishodo ukuthi wakhulu lapho uzothi umkhululo wakho. uNkulunkulu wami uShembe. Hey silwane. Ngithe ngizobonga la ekhaya nanisahlala nibhekile manje ngibona ngathi sengabheka la. Kushuthi ke vele bese ngilahlekile angisazi ola ekhaya. Kodwa ngizobonga ngoba kukithi la ekhaya. Kodwa ngizonibongela ukuthi ninenhlahla ngoba uShembe niyakwazi ukumonta uNkulunkulu. Nami ke uNkulunkulu wami. Mina angisaba maNazaretha. Kodwa ngangisonta nje enkonzweni yaseLuthela futhi ngangingasonti. Akaze kube umngane wami nokusonta. Kodwa uNkulunkulu wangidweba ngaze ngazongena kuleli bandla lamaNazaretha. Kodwa indaba enkulu engahle ngiyikhuluma ukuthi uShembe uNkulunkulu. Isilwane uShembe. Uyabona mawuhamba kancane ungagijima uzombona ukuthi uNkulunkulu. Kodwa makunento eziningi oyishahile awuzukumbona ukuthi uNkulunkulu. Uyothi usumsolile wamthethisa ukusumbona futhi ukuthi uNkulunkulu. Ngesonto endlule kade ngiyongcwaba inhlasisuthi. Le hlasisuthi ithe ingakashoni esithi ake uvaleliswa kuShembe. Yayisisale sebeyivalisela kuShembe yayisisale yashona. Uma ifika lena ozoyivalelisela kubaba ufika ubaba ubuka isandla kanje. Uthi ubani isibongo sakhe? Uthi uyasisho lona uthi hayi khona shone sinye. Uthi uyasisho kanti vele ibongo iphambene. Kanti vele ibongo iphambene uma ngifika kuloya muzi ngiyeza kusho lesibongo kuphinde kusho lesibongo. Ayilo sizisho sebe intathu. Nasi indaba lapha ikhona. Ukuze umbone uShembe ngoba lokuphambana kwezibongo zakho kuzokwenza uShembe ungamboni. Ubusuthi umuntu uShembe ngane yafana nathi. Ngaqasha mina ngisebenzela lapha eRanota ngisebenza manje. Ngathi ngisebenzela Nota kwathi ngo2000 waqhamuka inkosi uThimo lokwaThiya. Kunentaba engapha ngasekhaya kuthiwa uMgangado kwakuJanuwari. Wasehla khona eqhuba ibhayisikili. Ngase ngiphakamisa ngikhuza ingcwele kwakuyimi kuphela ngazithi qhamuka uNkulunkulu. Kulabo bantu engangimnabo. Wathi mayifika efaka uMnazaretha akaze ngimbone efaka uMnazaretha ngaphandle kwaleya ndaba. Wasethi mayifika kimi wasethi ngeqile mhlanene ngisekuwe ngilethi isibusiso sendlini semoto. Wayishika futhi ngabhayisikile ekhuphuke eshona phezulu. Ngangithina abantu engisebenza nabo namanje basekhona emsebenzini
ngangithi mina ngifuna indlu yaseGoli ngiright mina ngikwahlabisa ngoba indlu yaseGoli indlu yaselokushini nje yabhungula ubaba unendlu lapha kwaMashu wabhungela khona ubaba na indlu yaselokushini nami ngiyifuni ngaze ngibhungule kodwa sakufika isikhathi sasezulwini ngathi mase ngiya kwakusayiwe enhlangakazi ngathi mase ngiya khona ngathi manginikela wasethi umvangelo uzwane sekusondele kimi wasethi ngizonikela lapha baba ngathi ngiyafika kuyena ngangafisi kodwa ukusondela kuyena ngathi sengifikile ngangenanto engizoyicela kodwa ngangizokhipha iminikelo yasethempelini sathi masithi sengibheka isilwana ngabeka imali sengifulathele amehlo athi ungibonile ngifika kuwe ngabheka leceleni ngasho ngathi kwenzakalani la kodwa ukubuyela kwami emuva sengibhekene emsebenzini kwafika umlungu wangiqonda wathi uzongakheli ngathi wemlungu mina ngineyingane eziningi ngifuna indlu nje ebhodi hlale ngizwa phela umuntu kuthiwa akasadli nje kwenziwa ibhodi manje ngithi mina nami ngizofaka lapho kuleyo bhodi ngikuhlukane nami ngineyingane eziningi vele ngizele athi umlungu ngiyambona ngathatha futhi uyabona uzakini ngithi mlungu naba abantu baningi awukhulume nabo bonke laba bantu bafuna izindlu uyeke mina phansi wathi umlungu kule mali oyiphethe ikhona imali yendlu kodwa sasishile isikhathi sasezulwini ngase ngiziba ngithi hayi ngisaya ekhaya ngisayoza unkosikazi ukuthi uzothini wathi umlungu letha lapha amafoni number akho ngawashiya amafoni number ngihamba bese ngisekhaya wafona umlungu wasethi uthini unkosikazi vele ngezokusho ukuthi unkosikazi ngithi ngase ngidayise sibonana ngomsombuluko mangithi ngiyabuya ngomsombuluko umlungu amfike sengilindile wathi khomba indawo lapho ufuna ukwakhelwa khona indlu Ushambe uthi umuntu wena umuntu lo unyazi wezulu ubona umuntu wena nje mhlali umenyeza igama ngangalazi mina unyazi wezulu kodwa mhlali umenyeza igama ngagiya kodwa ngangibhedela khona abafowabo khona umfowabo engase ngimjwayele owayelala lapha endlini angitoyilala endlini yothiko lapha eFosorolas khona uqala ngaze ngimjwayele kodwa inhliziyo yami uNkulunkulu wangisiza ukuthi ngasheshe kushuze wathi mase kumenyezwa lapha ngase ngisuke ngiyagiya angazi noma nangisonda ngalelo langa yini kodwa ngiyangsonda ukuthi nangisonda ngaleli langa yini ngifike phakathi kwengishaya uvalo kangaka ngaze ngishaya futhi ngaze nje ngomngane okwesaba yini bo ngifike phakathi ngaze ngishaya uvalo ngiyasola ukuthi ngesikhathi ngiya ngabuye ngakhuluma ngangihlezi lapho okuhlezi khona abavangeli ngiyabaza abavangeli ngangabasho ngaleso sikhathi kodwa ngathi ungabusakhononda ngoba igaba selibiziwe ngathi ngoba umukhona uzohlupha emathempelini kada ngibone ukuthi sengiyazosa kodwa mina ndaba namanje ngisaba ngokuthi ushembe uNkulunkulu uma kuthethe icala ngokuqala kuthiwa unyazi lehlulwe icala bayeza abantu emsebenzini kimi bathi wayibona ke le ndaba yakho xa sitshenda ikhona ngathi ngihluphekile mina ngiyokuqala lo nyazi sobabili ayikho indawo mina ngizoya kuyo ngizoya lo nyazi mina ngangaba kwethu ukukholwa abafowethu baqinise esontweni laseluthela ubabili ngikhalisa ukuthi uJesu mhlophe ngathi mina hayi khona ngwazi mina ukuthi uJesu kumele thina kanjani mhlophe wazohamba kumama emhlabeni wathi sukuma uhedini la lento engafuni ukukholwa uma sekufika unyazi wezulu takuthini manje ngoba ngangingabe ibala ngathi ngiyafika lapha ngaphakathi lathi umthingo uJesu ufanele ukukhulekela ngathi hawu sekunjani futhi manje lo Jesu ngathi ngiyambalekela ngapho sengapha kodwa sengimtholile kufana nami sengimtholile omnyama njengami yani siyakhiwa-ke indlu lapha eFosorolas wasethi umlungu angize ngizothatha ukhiye ngabe sengiya sengiyothatha manje bathi abantu hawu kubani uwe futhi usuhlalele kushini futhi kodwa ngizothini ngosheba yiphi into ongayisho ngisho lapha nota zazimbuka kanje ukuyibona nje bathetha abantu bathi hayi era nota ngathi siyabheka siqasha namakhe kangaka
qasha thina siney'ngane zethu ezino-matric kuza kanjani iqosha igedla ngase ngingena ngaphakathi base beqala belokhu behamba bezinhlanganyana yokuthi vele bamazwe nelikhehla asesibongile isilwane sasezulwini sengithe ngelinye inyanga ngihambe ngiyemabhalane ukuthi awumabhalane ngiyabonga ukuthi wangiqashwa ngazi uthi angihlezi kahle namanje abantu bakithi bathi ngaqashelana ayi kodwa kusho ukuthi indoda unomuthi ngathi mina kufike kabe kumuthi ngingasawuphathi sengiphethe amanzi novaselina wathi namanje kuyaliwa nami la emsebenzini ngisimanga sakho ukuthi ngaqasha ungabiza wena uthi kodwa nami ngangafuni ukuthi ukubiza kodwa umfazi omlungu wathi nje umuntu ngimfunisa ukwenza interview uma ethi hayi lo muntu uhlala le Denver ngihlala Denver hostel wayihlala kude le muntu le wathi umlungu angitakhona amafoni number mbise zela uyamazi ushembe nawe ngibona ushembe ngase ngifika-ke kwi-interview uma ngenza interview ngangibuza umbuzo kodwa kube nama-answers awu-3 ngibona umfazi omlungu apha engekuzisa ikhanda ethi mangibuza umfazi ngibona indoda ethi ikhanda ngithi la ngiyaqashwa-ke mina kodwa leso sikhathi ngangaqondi ukuthi ngihamba nani ngangazi kwaphela iviki elilodwa umfazi engekho wabuya ngathi ngiyabhava wafika wama ngaphandle umfazi omlungu wathi angibize mase ngiphumile wasebuza ukuthi njengoba uqashiwe nje uphatheke kanjani bathi abantu asikaze sizwe lento seyiqala-ke nje ukuthi umuntu ekhawunti eseqashiwe sekuye zobuza ukuthi umuntu shembe okomuntu nje naye uNkulunkulu shembe ngilanga ngahamba ngathi ngiyekhaya ngithi kusetekisini kunokunye kumfana bese kukhuluma nje uMathanda ngoshembe khuluma uMathanda wodwa etekisini bese ngithi mina uyabona wena kuzovuleka isicabha nje wasihamba la usale wena phansi hambe thina uyabona thina ngaleli gama likaShembe siyaphila sidlala wona leli gama likaShembe simbathalana yonke into siyenza ngoShembe phela ngithi ngashintsha kwashintsha izindlu ukuthi mase ngiyiNazaretha ngifuna ukutshela kwakunoRondwana abangaki kwase kufika uShembe base bethi ukhukhumala Rondo nemshado futhi kithi yayingaphumi kithi umshado sengaganisile abathathu kuzokana inkosazana ekafona kodwa kithi umshado ungaphumi la sisezulwini kodwa uma uyindoda unomuzi usuze wafika la eNazaretha kufuna ukusukuma angisho ukuthi usukumele ukuyinyangeni ngoba inyanga isisi kodwa yini ungiyisele indaba yomsamo wasekhaya uyabona nje uma kuhlala ukhala ujaha kuya kubaba yingoba umsamo wakini awulungisile mina unyazwe ezulu lokhu ngahlale nangaze ngiyilonekela kulo ngindeka nje into bese ngeneliseka kodwa indaba enkulu ukuthi kufuna kwena abantu reporta kubo lapha ekhaya kini umkhuhlane uyaphela abathakathi bayaphela angithi ngizamile nganifundile akusho ukuthi phela mina ngofirst year kodwa zifunda ngonyasi bezulu kodwa nje uyindoda ufune kuyinyaka ungathi usukholwa kule bantu uzivuthaka phansi bese udaleka ulayini omude ubheke onyasini lwezulu kodwa ubaba kube kunabantu futhi abanye abathandazayo abangamaNazaretha abahlalela into eyodwa nje kuphela kulungisa umsamo nje kuphela ngisho noma yiphi inyanga ayikho inyanga ekwazi ukulungisa umsamo njengeNazaretha ungahamba udayidiswe zinkunzi amaNazaretha ngonyasi lwezulu manje noma uyindoda umuhlala nje noma ube nombango wekhundla awuyibona dala uyozuthola uShembe akasebenzi futhi uShembe akasizi hayi wayingcono lo hayi wena ngalo ndlela wena ufuna ukuhamba ukuthi khona wayingcono wena engishaya ukuthi uma ubaba nje ekhaya ufuna zonke lezi zinto uyinake ingane ke inkosazana iyathwalwa yaphathwa futhi iyadula ukwedlula noma ngabe uzela abafana ngoba ingane ifuna ukunakwa le ntombazana
ziningi izinto ekufanele idlule kusona ukuze ikwazi ukuphumelela. Manje uma uyikuhlobo lendoda yakwashembeni ehlala nje uzohlushwa ngabathakathi. Mina kwafika insizwe ekhaya zafike zayizunga izindlu zayithi. Ngase ngithi into ngiyasukuma yayithi seminyango insizwa iphethe 9. Ngase ngithi mina ungangidubuli ukuthi ngishumayele nawo kahle seduzana. Yayika njengami nje. Yayisishayina nathi vele sifuna waye. Angisazi isidingo seshaya. Kodwa ngafunda ukuthi silwane khona umsebenzi okusafuneka ngiwenze. Ngoba kube kungasongekho ngabe ngahamba. Kodwa ngoba umsebenzi wawukhona akekho noyedwa ophilayo. Kodwa uNkulunkulu wangisindisa ukuthi ngabikho kuzophuma umphefumulo ngami. Ngoba uma ungishumayela kwabulala bahambe bafuqulisa. Hamba wabulala nje. Bobe unokuhlezi nedlanzana labantu etempelini abantu bengangeni. Mina ngathi ngizoshemba ngoba ngase ngiqeqeshiwe. Sekufanele kube nabantu engadubulayo. Kodwa kwasekusho ukuthi ayi ushemba unginakile. Ayi ungihambe ngezathi impela ngasithenga isibhamula ngathi ngizokuhlushwa abathakathi mina. Ngoba ngikwazi ukuthakatha phela mina futhi vele ufuna ngibadubuke. Ngathi ngisithenga isibhamula sabe sasebenza. Ngabe lokho ngikholishe kodwa ashona lapha. Ngase ngivuma ngathi ngiyikhetha inkosi enkulu yasePhalamende. Ngiyacela Nkosi yezulu ungilekelele ngaphumi kulobu Nazaretha. Noma ningazenza iphithiphithi sengathi uNkulunkulu akangivikele. Namanje ngibuye ehlathini nje iminyaka nje u13 kodwa namanje bengisho ukuthi ayikho inkosi nenzo bayeza abantu bathi hayi thina enkonzweni yethu sizokwenza umfundisi. Ngithi mina niyasabatha yini? Niyasabatha mayitaka sabatha ngithi ninalo nezulu. Phela nakwenza uNkulunkulu nezulu. Kodwa bese bela kwengicacela bethi bangithola ukuthi angisenga thina phela lapha sisezulwini. Kodwa wena ngeke ubone futhi ukuthi usezulwini la. Uzophuma ugila imkhuba. Ngoba ungaboni ukuthi izulu lithi. Angithi lapha ngaphandle azikho intombi, angithi yakwazi lokho. Ayisekho intombi sedala. Angithi ekhanazi intombi khona. Angithi yabona namakhehla futhi awekho ngaphandle. Akhona uyabonaka. Uyabona ezulwini kaShaka ukuthi khona yonke into eyifunayo. Ufuna nto. Ufuna awulalela ushembe ukuthi angicela omunye ngifundile kulo umthandazo lapha 4. Ngoba uyasho ukuthi uthanda ushembe siyamthandaza kodwa penduli. Ingabe mina ngenzani ufola baba. Funa abantwana bakaNkulunkulu uyimisele la ekhaya usufikile. Ukuba uma ningamtumisi ngemithetho yakhe akawuyamukela imithandazo yenu akasoze anehlisele izibusiso uma ningayilaleli imithetho yakhe nigcine. Nkosi nkosisi. Angithi isabata namhlanje. Mhlawumbe kwelizolo. Mhlawumbe kwelizolo. Oh. Wathi masuqeda ukuhlambuluka usithathe ezinye impahla ezintsha ezingangcwele ufaka zona. Nomthathe zona lezo ukwenza nje uyayibisela. Wenze njani kanti wena? Sekufikile phela isabata manje. Uthathe khona lokho kade sekungcolile, yathi ungcolisa zonke lezi zinto wabuya kuyisela khona futhi emzimbeni. Kususeke manje. Akususeke manje uma kwathi uhlambuluka kodwa bengiya ephuzwini ukuthi sidakaphenduli. Udinga nje ukudunyiswa nomthetho yakhe. Ngelinye ilanga lapha eNotha ngathola itransfer sengiya kwi-protective. Ikhampani ke leya ufuna ube ne-national key point. Uma sengithola itransfer base bahlala abantu ngangani kangaka abangashayisa. Base bethe bona ke manje le ntshembi iyasuka ke manje. Yabona le ntshembi izosuka le department yakuyona abelungu abadlali yakho. Ngacasuka nami bathi bona ngidlalele mina mshayisi ngile mina. Kungitshela ntshembi izosuka. Ngathi lena siyona yami yasezulwini. Kwathi la ngaphakathi ekhampanini sasesinesiguqo sethu. Kwathi ntambama ngayobika khona. Ngathi mangithi abangithandazise kwathi ebusuku sengilele isiyaqhamuka inkosi yamakhosi uThixo lokwathiya. Yathi mayiqhamuka ifoto yathi manje imali wasebuza ukuthi
ubaba mkhulu lo ngathi cha Nkosi yamakhosi akusiyena wena ngakusasa sasobonana nalabelungu bezosibrief ukuthi njengoba siya kule department uma unama-criminal record akufuneki ungayihluphi kwakuyihlupha ngase ngithi mase kufika khona wathi mayeqeda ukukhuluma umlungu ngase ngithi ngicela siphume ngaphandle ngase ngimbuza ukuthi njengoba nginenhlebe nje uzongisusa nje wathi umlungu cha ngeke isusa ngamyeka wahamba ngabuyela ngaphakathi wafika omunye oyivice yakhe waphinde wabrief abantu wasekusuka omunye kwankwena ongesilinaza athi after fire wasebuza ukuthi uzoba nenkinga yena lenhlelo enginayo wathula umlungu atakamuzo wathi mayiphuma ngase ngimcela excuse saphuma sobabili ngaphandle ngase ngimbuza futhi ukuthi uzokwenza njani ngalentshelo mosumqashile wathi umlungu cha anginankinga intshebe yakho ukuthi inkinga yami ukuthi ngisazotrainwa lePitori manje lePitori aphethe mina uzwile ebusuku kuthiwe ngimi sengikhohlile sithe isilwane sasezulwini masibona ifoto ngithi yiso sathi ngeke ngulahla ziyashaya manje sekulapho uma sengisuka lapho bese thina umlungu inkinga yami kuzoba ukuthi lePitori aphethe mina ebese thina kuzoba ngcono ngikwenzela incwadi uyabona uyuzwe ngesikhathi uNkulunkulu mawusamuzwa uyamuzwa uNkulunkulu mayikhona egazini lakho ngathi mina ngiyabonga incwadi noma uyiyeka ukhuleke nyezi ukuthi isilwane sikhona badele babona ngiyeka intshebe sekuyiwa le ngasePitori omunye wasenza abadrede ekhanda sibona sekulungile uma sifika nesima ecakwemoto wasephuma umlungu ophethe le camp esakuyona wathi yini sekhanda kwena lona wabuka mina waphinda wabothi umunye yini sekhanda what is not blood Soweto wavele kwaqaqa ukuthi ufuna isuke lezinto lesekanda ngabe sengikumbuza nje kuthiwa awukote ngabe khona kanjani usukuwangibiza umlungu wangibizele ofisini wathi ngabe khona kanjani usumdala kangaka kodwa ngifuna ukushandela igama elilodwa ukuthi ushande uNkulunkulu amen futhi akanunuselo ngalo basebengitshela bathi khona inye instructor ezofika la ifika isandla sihambise la babeka wahaya sekusukile lokho mabeka wahaya lehambisa isandla la sekusukile lokho awunawe impela fika dabla abantu bengaka yaqonda kimi ngqo yafika yangibuza ukuthi ngwabani ngathi ngwabani yathi njengoba ungwabani ukhonza kuliphi usonta kuliphi isonto ngathi mina ngisonta kwaShela wathi ayi sebasizile abantu abaningi leli isonto lakwaShela ulinde khona sazoyisho khona kunye sazokusho futhi kodwa ngifuna ukuqinisekisa igama elilodwa ukuthi ungamkhombe ezulwini kuphela njobila ngalabala ngalathi uNkulunkulu ohlala ezulwini akabasizi ngalutho abantu kufuneka uNkulunkulu ohlala nabantu okube kuyangani amaNazaretha ngabayeye kuxabana awu anginazi ngenza ngani khona sizozwa kahle lento yasezulwini ukuthi isikhathi esiningi sikababe sokulamula ukuyeliwa njalo nje angazi mina abafundisi benkosi ukuthi abakwenzi ngani kwavele nje amacala bawaqede engakafiki baba kodwa nje ukuthi abahlala bese sibhekana lapha esandleni noma sahamba asibuke la ukuthi uswedlulele isibani bani ngase ngiyahlala ke khona uma sengihlezi sengifuza sengisekhosini la ngelinye ilanga bese siyabuya ke khona manje mangisuka le ePitori bathintshela abantu izosuka ngapha eRanota mangisuka eRanota bathi izosuka le ePitori ekazisuke namanje nazikhona ekazisuke namanje ngiyezwe nje umuntu ekhuluma ethi kodwa phela belungu bathi futhi ningi izinto abantu abasitshena zona ezingaqondene ngqono Shembe akakwazi uShembe ukuthi asiyeke intebe sekujethela ulungu khona umkhoza wangibhensela nje wathi lokhu ubiza umuntu ngokuthi uNkulunkulu nangubani ngathi lakazi wathi hamba labani lavela phuma isondo lemoto lamshiya isondo ihamba ngamathatha amasondo wasebuye sezake ethi ngubani asambe yongicikisa isondo wathi angiyindaba ngiyini ufunisa isondo ngikudelela wena kodwa nje ngifuna ukuqinisekisa igama lo akukuningi ngifuna ukusho uNkulunkulu amen futhi maNazaretha asenzeni sithandaneni hawu noma iliphi nje iNazaretha uthanda futhi ungamvumeli umuntu oba singxabano ngoba sikukhona thina ekulweni
sazoqasha lapha kushembe manje futhi usithola kahle bona uvusa izimpi usithola kahle ngoba vele sesaba ngamagwala angithi sesaba nokuthi unyaze izophoxeka sikuthi kodwa lo muntu lona ungidela kangaka madoda kodwa ngathi insizwe ngekho ngaphezulu kwami nje kodwa usubuye uthi hey kodwa ushembe madoda uzothini futhi kodwa lo muntu edelele nje nami ngangayibamba nje trick ngiyazi kodwa lo muntu semhlupha kangaka esempini yini kodwa ungifuna nje kodwa ungifuna ngoba mina ngazoyithandazela ngizokhola nabakwangubani ungifunani ngakho bafuna ngesikuzameni lokho sibe nomoya owodwa njengoba baba besicela bonke azi nginkolele ngosikhathi sami ngihamba manje kodwa ngizobonga isukuma esandaneso ngizobonga ingiluzini zakhona imizamo ezayenza ngami ukuthi kuphume jele ayileli jele lika-3 13 years ihlezi phakathi ejele uyabona uma ngihlabelela nje ngathi akuhlabeleleki futhi ngifike kahle esandaneso ngoba bengithi ngivulihlabelo vele kuphume inyembezi nakho sengilingisa umama nami sevele ngitetema nje ngiyathela izinyembezi beyibizogwana izinyembezi kodwa ngibone sekukhala ngangizwa ukwehlukaniswa nento engiyithandayo ngangizwa ukuhlukaniswa noshembe ngake nganyukela entabeni yangakithi yasemgangato ngaya phezulu ngathi mhlawumbe ushembe akangizwa kahle uma ngithandaza ngisekhaya kodwa mhlawumbe uma sengisentabeni uzongizwa kodwa-ke uNkulunkulu angithethelele uma kukhona lapho engake ngamsola khona ngoba ngase ngizobuhlungu nawo ukuba ingane akwazi umuzwa ushembe athi bengihlala akadlali ushembe mayikhuluma nomuntu into ayikhuluma yonke njengoba injalo uyambika uyabona namhlanje uhamba eKenani kodwa indaba yaseKenani yaqala inkosi uthini kodwa uqala ukuhamba khona kunyazi lwezulu usaphika wena namanje ukuthi umntwana endlela la angazi ukuthi uzimbone nini uqobo lwakhe asithandaneni naNazaretha ileyo nto nje kuphela kufuneka yenziwe yithi eyokuthandana hawu madoda hayi khona bese ngijabulile ngisizothola ngathi iNazaretha yaphatha ngempela yini kodwa kuxawo yini ukuthi iNazaretha ngoba thina khona into yonke la sifundisiwe thina siyaqeqeshwa nje kushaya uthi afike futhi amadoda nje amadala afike aqhazile ukuthi mfana kwenziwa siya nje ngolwesine 23 uma kusala 23 ukuzohlala umfana njalo futhi ulalele ukuthi kuthiwa ni 22 kuphume lokhu kwenza ukuze izinto zakhe zihamba ngendlela efanele wathi baba mdala ke ngiphelele ubaba ekhaya wathi angihambe ngiyokhuluma lapha emsamo yamonto nje kunjani umfana mina khona nobaba abancane labafuthi abadala ngathi hayi ngibona ngeke mina ngikwazi ukukhuluma ngizokhuluma kanjani kukhona abantu abadala wathi hayi khona uzokhuluma wena nawe kodwa engaboni mina wayibona isilwane sasezulwini bantwana bakaNkulunkulu ngiyaxolisa ukuthi isikhathi senu ngixolele ngihlushwa nje ukuhlupheka ngihlushwa ukwazi le ndoda yasezulwini ngelinye ilanga wafika ubaba uthini ebusuku wathi boshwe indodana yakho uXala mayifika ebusuku wathi angihambe nje kwamakhoba ngapha kwaNongoma uma ngiyalapha kwamakhoba kwaNongoma ngane khona ukani uXala indodana yakhe lapha ngithuma khona ngase ngithi inkokheli ngenzela mhlawumbe umakhoba semaphuphomo uyamazi ungishumayeli ngase ngithi mangifika khona ngase ngithi ngoba sisibopha uShembe kufuneka singasondi kwaShembe ningadina kakhulu abantu bakwaShembe ningadina nje abantu bakwaShembe futhi ningazenisho ukuthi banicasula ngoba manicasula abantu bakwaShembe kusho ukuthi nicasula uShembe ubanake noma bedlule exa wakho makukhona ongahle kwaphe khona ubaphe makungekho ngaba uzobapha kwakho uma sesengilabana kwamakhoba ngithi ngiyabancane ukuthi cha uShembe sikwazi ukumbopha thina la ekhaya siphinde siyosonta kwaShembe sisontani kwaShembe noShembe sesimbophile uma ngibuyele emsebenzini ngiza la eGoli abizi umakhoba abizi lapha ekuthuthukeni obese ngibiza naye ngiye khona ngoba nanto udaba lamadengise ngalusendizo baba uthi uma sesibiza sithi siyaqhamba ngapha ngaphambi sesiyaphuma isilwane bese sithi masiphuma
bese sithi awu bafundisi ngihamba nabanye abafundisi bakhona ngabekZT lithi awu bafundisi ngifuna ukungibulala lithi awu ngifuna lithi awu uyenza awuyikhehla lokho senokuvela ifoto zende kusekudutula uyabona kunzima emhlabeni ngishinga ngathi ushemba kadlali kodwa wasethi lo ngiyamazi ngathi uNkulunkulu wami wayembonaka wathi umfundisi uNtombela hayi uMakhoba yilo wathi ngiyamazi wathi aphinde futhi umfundisi wathi uMakhoba wathi wawaze kwakani ngase ngibona ukuthi ingabe ubaba wangibona ngebenga ingabe wangibona ngenzalo asathi uyangazi nje abengakujahile kwasokushembe ngale ndlela angikhomba ngayo bese sisuka seMaritzburg sithi mase sifika lapha eMaritzburg mhlawumbe ukuthi umhlazi akhishwe nje bese lithi laba waMakhoba wayembulala dadewethu wamdubula lapha esandleni bese ngithi mina abantu ababulawa badudula esandleni ngoba umuntu mayebulawa usitutula bese yafa noma ekhanda akadudula esandleni umuntu umbulala ubani nowenza ukuthi adubuleke esandleni anginawo yabantu bani manje ngene icala lapha bese qhamuka intombazane umshushisi sikhuluma thandawayo ukuthi ngiyanibona nina ukuthi ngiyamcindezela lo ukuthi akesuke icala bese ngithi mina kuyena kufanele phela wena ngoba indoda unayo lolo seqedile yawo sibili indoda akanayo kusho ukuthi vele usumfunela enye indoda ngapha ngakini ukuthi lo yamuntu ngabona bethu umncenga akusasisi manje ngathi vele ufanele ukuthi angaphumi la ngoba vele uzomfunela enye indoda njengoba phela wena unaye yakhe indoda wathi wena babukhuluma kanjani ngathi angizwanga yini kodwa zathi siyangena lapha ekhothe washintsha iminyango wathiwa walasele linye iphoyisa lathi seqale ushembe senza into zakhe akekho ngamanzi ushembe ukuthi ubani ungaqinisela nje bantwana bakaNkulunkulu asihlonipheni ushembe asimthandeni ushembe sigcine imithetho yakhe ukuze abe impendulo kuthina shumayo Nkosi cela baba ngibambele ngikhathele